don't forget to subscribe and help the channel get to 170,000 subs. Welcome to my fans on TV. It's the African Cup of Nations. Egypt 1, Bafana 0. I'm joined by Mdluli. Stibo. Yeah, nani. Akumnandanga. Ngiyakhala. Hayi ngiyakhala. Khala futhi. Ngikhala ngoHugo Bruce. Khala futhi. Angeke sithi sidlala igame efana nale. Yeah. Uzo defender from first half. Yeah. Because yabona mangathi uyabheka uHugo Bruce ubonisa ukusaba. Ubonisa ukusaba ku-Egypt. Ikwani. Uyisabile. Yeah. Uyayibona lonto le. Kunalentwana abayibiza uHenry Camel. Lentwana leyana bemele siqale ngayo igame. Va. Bemele siqale ngayo or siqale ngabani ngomfukeni. Yeah, sure. Uyayibona iding. Yeah. Manje ufaka uLayla Foster. Uyayibona iding. Yeah. uLayla Foster mangathi uyabheka kuleli kadlala kuyo unegoli eli1. Akadlali. Akadlali. Yeah. Wangaqala ngomahopha. Once. Uyayibona lonto le. Yeah. Si-attack once. Yeah. Uyayibona lonto le. Ngoba phela manje kuzomela siwine Sithibo. Kuzomela sikupressure manje. Uyayibona? Ebhaya. Yeah. Uyayibona? And manje yena ube defensive from igame isaqala. Second half ubonile bese siza kahle. Yes. Uyayibona lonto le. Yes. Yena ubhayizile ngokukhipha uApolice. Bengamelanga amkhipha uApolice. Uyayibona lonto le. Wrong substitute. Wrong substitute. Ngoba manje sekungena umfukeni bengamela ngakhiphe nobani nombatha. Yeah. Uyayibona? Yeah. Ngoba manje ibhola bese silidlala Sithibo. Uyayibona lonto le because khumbula first half besidlala iroute 1. Besikhahlela nje kuphela siyisibhola phambili lingena direction. Uyayibona lonto besidlala itumtum. Yeah. But ithe second half bese sikwazi kwenzani ukulibamba ibhola. Yeah. And ukhumbula iEgypt besenza bese idefender. Uyayibona lonto le Sure. besishota ngomuntu ozoza neskill. Yeah. Uyayibona lonto leyo Yeah. umuntu ofana nomfukeni. Yeah. Umbonile umfukeni bekwazi ukulibamba ibhola. Uyayibona lonto leyo Yeah. adlale. Yeah. Uyayibona Nombule naye namhlanje hayi ungidisappointile akafana namanye amalanga. Beyangekho egamini. Beyangekho egamini and noLayla Foster naye hayi he must pull up his socks. Uyayibona lonto leyo Yeah. Sithibo ngoba manje phela simele siwine and kuzomela siye phambili. Yeah. Uyayibona lonto manje sodlala neZimbabwe. Uyayibona lonto lo Yeah. kuzomela manje siminye sisebenze kanzima sebenzisa ama calculation which is le game yanamhlanje bekuyigame yethu Sithibo. Uyayibona lonto leyo bekuyigame yethu le game le namhlanje. Uyayibona and yabona kule game ezayo uzocela ucoach afake ukhulumana indamana. Yeah. Uyayibona ibhola silakhe from emuva Sithibo. Yeah. Uyayibona lonto leyo ubonile uMbokazi une confidence. Usala ubonile ukuthi uMbokazi ukhona. Yeah. Uyayibona akazange wanyakaza usala. Yeah. And Sala he was not a threat kule game yanamhlanje. Dead. He was dead. Le game le bekweyethu Sithibo bemele siyiwinile le game le yanamhlanje. Bemele siyiwinile if ucoach beqala ngomahopha engabe sikhuluma okunye manje. Simnandi. Ngabe simnandi Sithibo. Ngabe simnandi ngoba uLayla Foster yambona ukuthi hayi ibhola likho kuye enyaweni. Angeke ukuthi uyistriker uphambi kwepali bese uyathena uflathela ipali. Uyayibona lonto le. Usikhostile straight. Usikhostile plus na neVAR ngiyakhala na ngeVAR. Khala futhi. Ngiyakhala na ngeVAR. Lelebe kuyipenalty leliya. It was a clear penalty but iVAR yenzani yaliphikisa. And ukhumbula uref lapho ujajile wathi indirect free kick waze wamaka after isikhathi wathi hayi ayikho into eyenzakalile. Hayi ngiyabonga Sithibo. So mnandi ya. Sengimnandi Sithibo. Usho. Hayi ngimnandi Sithibo. Awufuna kuya awusakhali. Hayi ngiyakhala Sithibo. Ukraine. Ngikrem. Ngehlile nya. Hayi kwehlile Sithibo. Thank you Mdluli ngikhala nawe ngiyaya. Sithibo.